Sanibonani, igama lami ngu-Asanda. Namhlanje ngizokhuluma ngesihloko esithi kusho ukuthini ukuphupha umuntu ekudubula ngesibhamu. Uma ngabe ephuphweni lakho uphupha ubona umuntu ekudubula, leli phupho liney'ncazelo ey'mbili. Okokuqala, uma uphupha umuntu ekukhomba ngesibhamu but inhlamvu ingaphumi, kusho ukuthi kunezitho ezikuzungezile noma ezibheka impilo yakho ukuthi ihamba mamaphi, noma kunabantu abaku-track-ayo, abakulandela kabi, abazogcina beyingozi kuwena noma bekulimaza empilweni noma beba yi-cause ukuthi wena ungaphumeleli. Uma ngabe uphuphe ngaleyo ndlela, lelo phupho alikho lihle kuwena, kodwa liyisixwayiso kuwena ngoba likukhombisa ukuthi kunezitha ezikuzungezile. Even though idlozi lakho ngaleso sikhathi liyakhona ukuvikela noma umoya okholelwa kuwona noma iy'pirithi okholelwa kuwona noma ukholo lwakho liyakuvikela kuleso sikhathi. Uma ngabe umuntu umphupha ekukhombe ngesibhamu but inhlamvu ingaqhumi noma ingaphumi ikushaye, kusho le ncazelo esengiyishilo manje. But uma ngabe uphupha ubona umuntu ekudubula ngesibhamu noma ekukhombe ngesibhamu, inhlamvu iqhume futhi ikushaye akunembe, ingene emzimbeni wakho, lelo phupho lisho ukuthi kunabantu noma kunomuntu okusebenzisela umuthi omumbi, futhi lowo muthi omumbi ungenile egazini lakho ngoba ngenkathi edubula ngesibhamu ubegadla, ngenkathi inhlamvu ingena ikushaya lowo muthi usebenzile. Uma ngabe kuwukuthi ubekuthumela ngesichitho, lesi chitho already egazini lakho sesikhona. Uma ngabe ubenza izinto zokuthi wena ugcine ungaphumelelanga, already impilo yakho njengamanje noma esimeni sangaleso sikhathi idonsekela emuva, izinto azenzeki. Uma ngabe uphuphe iphupho elikanje, kubalulekile ukuthi usukume, uyazi-ke wena ukuthi ukholelwa kuyikuphi noma iyiphi into ekuvikelayo noma uvikelwe yini noma ukholo lwakho lunganani. Kubalulekile ukuthi usukume uhambe ufuna usizo noma uqinise kulokhu ukholelwa kulona. Uma ukholelwa idlozi, wenze lokhu okusenhlizweni yakho okuzokuvikela, cause uma ngabe inhlamvu ingenile kusho ukuthi already kunomuthi osusebenza kabi emzimbeni wakho. That is why izinto zakho zibambekile. Usually le kusuke kuyi-message noma kusuke kuyimpendulo ophendulwa ngayo uma ngabe mhlawumbe utholukuthi emthandazweni wakho, ukuzibuza ukuthi izinto zakho yibambeke kiphi. Isikhathi esiningi abantu abadala noma imvelo ikuphendule ngale ndlela ngokuthi ubone ukuthi kunabantu abakuzungeze kabi, abakugadla ngemithi emibi. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my experience or my point of view. Thank you for watching my video. Until the next time, thank you.